Sisekhona la enkande la sikhona njengoba sileke sikhuluma la sithiwa kunomgwaqo oze Nomkhosi Creche la eduze kwamike kukhona umphathi wayo icreche naye ukukhombisa injabulo kakhulu naye uthi ujabule ngakho konke okwenzakala namhlanje uzosithatha sibeke nje umama ukuthi ungubani wakabani bese sithatha futhi asibeka nangendaba yecreche ukuthi icreche njengoba sekukanjena manje usulungisa umgwaqo ikusasa salayo ulibona lihamba kanjani. Uthendodana sanibona abantu bami. Uthendodana angiqale ngokuzisho ngubani. Ngojabulile Mthembu ngaziwa ngoNgoza. Maqondana necreche ngusihlalo wayo icreche. Kodwa futhi ngisingasho ukuthi ngi-co-founder yayo umuntu owayeqala eqaleni ngo-1992 umama uMadlomo osowahamba ngathi umphefumulo wakhe ngalala ngokuthula okunguyena ke umqali wezinto waqala le creche ngo-1992 waze kwaqhubeka kwaba manje wakuba uyena futhi eqaleni ngo-1996 wa-aplayela lo mgwaqo ukuthi ube khona kube namagudlugudlu endleleni ke kushintsha izandla zokuphatha kahulumeni kodwa ekugcineni namhlanje sigcine sizwakala isicelo sethu kuloko kuhlehlele emuva ekuthenini namhlanje kube nomgwaqo njengoba namhlanje kuthiwa sizonikezwa ngokusemthethweni uthe umntanami engibuza wathi mama ujabule kanjani uba ubuso akubona bokuguga ngabe kuyabonakala ngijabule angazi ngenza kanjani and angizijabulele mina ngedwa ngizijabulele ngisho nomphakathi ozobenefitha kulomgwaqo ngiyajabulela ama department onke azosebenzisa lo mgwaqo ngoba njengoba kuyicreche nje kunama sister department asebenzisa lo mgwaqo abaka health aba social development abaka education no masipala bayakhuphuka beyobona izingane lapha ngaphakathi azange bakhathale ukuqaka kwakho kokungaka ukuthi bebebhajwa la babekhuphuka kanjalo bashiye ngisho imoto zabo laba ka health bakhuphuke bawusevisa umphakathi lapha phezulu namhlanje nje sebeyantwesa njoba nani nifike sentweza abantu abami sibonga kakhulu uhulumeni wethu. Nina bedlovela amandla nezwela ke eduze kwamama la uthi bayabonga kakhulu uyachaza kuyabeka ukuthi ke ngisho nabahulumeni mabefika la bekunzima ukuthi bafinyelele belethe izinsiza einganeni noma bezobona izingane noma bekhombise ukuthi basondele einganeni mama athi nakho okuyibongela mhlawumbe noma ukubongela abazali beingane. Njengoba ngishile eqaleni ngathi ngigajwe injabulo uyabona igama lethi ngiyabonga linama figures amancane kakhulu kodwa enhlizweni yami angazi ukuthi singachaza kanjani ekutheni ngiyababongela abazali njengoba ngeke ngasho ukuthi even umphakathi ngiyawubongela ngoba bekuthi malini izulu la abazali bangakwazi ukuletha abantwana abanye babatete abanye bangakhona ukwenza baze balove ngisho emsebenzini yabo ngoba mangabe kune creche usuka ekuseni ngithatha umntwana ngimusa kubantu abamfundela umntwana bamphathe kahle ngeze ngibuye ngimthatha mase linileke sekunalento ukuthi emsebenzini awusayi sekuxoxa nomsebenzi kuzisho ukuthi ukukhanda kwalomgwaqo kunezinto eziningi okuzokwenza zibe sustainable even empilweni zethu sithi siyabonga asiphezi. Siyathokoza kakhulu olokuyibongela nje akho kumkhandlu waseNquthu elakho lokuyibongela lokugcina. Ngilongiphendile ngithi kunzima ukukhombisa into engaphathi kwenhliziyo yethu umkhandlu waseNquthu siyababonga bonke abaphathi ngendlela abahlelene ngayo bazazi bona ukuthi indaba ibhola liqala phi lize lagcina phi singeswazukulane sithi kubo bonke abaphathi abathi mabehleli bebuka lesi sicelo babuka ukuthi kufanele sithi uNkulunkulu ababusise akungagcine ke futhi kulomphakathi wethu siyayifisana imphakathi elandelayo ekuthenini nayo benefit ngoba ekugcineni uma sesinikeza iresource kungokwethu uyiphatha kahle kuze ukuthi imali ngalokho izomaintaina le resource eyodwa kodwa iqhubeke iyozinikeza nabanye abalandelayo. Siyabonga kakhulu umkhandlu waseNquthu. Umkhandlu waseNquthu siyabonga kakhulu ngakho konke osenzele khona singumphakathi wala enkande ngathi nakwabanye futhi ngaphinde nenze njalo ningapheli amandla siyabonga. Siyabonga.